basifundisa ingane yethu ngomalume. Siyabonga. Siyabonga nababaqele ukuthi basifundisele ingane yethu. Siyabonga babaqele ukuthi basifundisele umntwana wethu abantwana. Siyabonga kakhulu. Sicela abantwana bayiphathe kahle, baqale nokuphatha kahle. Basebenze, bathole abafanyana. Siyabonga. She looks like a J'ouvre la TV, putain. J'ouvre la TV. Ay, kantan po nila yung ma'am. Oh, sorry. Mangang bog.
wami ngisho ngowami nongalo mfowethu ngiyokwazi ukumsusa lo muntu kodwa ngikuphosha ngoba umfowethu woza ke mfowethu 1
2, 3, 4, 5. Nongani? Ayindawo le ndoda. Kumama